Njengoba-ke siticala tindzaba tetfu, siticala ngekuchumana nentsatseli yetfu yetindzaba la SABC, Simphiwe Makhanya losolomane akwaNongoma. Simphiwe, sikubingelele sikwamukele etindzabeni teSiswati. Ungasidvwebela nje sitfombe mayelana netakamuva khona lapho kwaNongoma? Angibingelele kuwena bese ngibingelele nakumbukeli ekhaya. Njengamanje singaphandle emgwaqeni eduzane nje nasehlalankosi esigodlweni kakhangela amankengane. Njengamanje ezithombeni zakho ngiyaqonda ukuthi uyabona amaphoyisa ase ayadlula njengamanje, nesikholwa ukuthi ke emzuzwini engemngake kusukela manje sizoqala ukubona imoto ephethe ke umzimba uNdlovukazi uMantfombi Dlamini Zulu. Sukola kusileke namhlanje bekumatasa lapha esigodlweni kwakhangela amankengane. Abantu bomphakathi abahlukahlukene ngokuhlukana kwezikhundla zabo belokhu betheleke njalo ukuzozwakalisa ke amazwi abo enduduzo. Njengamanje ke ezithombeni zakho uyabona izimoto ezihola lemoto ke ekuyiyona ephethe umzimba wendlovukazi uMantfombi Dlamini Zulu. Usowufikile ke manje ehlala Nkosi, nalapho khona uzothi ke mawusuqeda ke ukungena kuzokube sekuqala ke inhlelo zokuthi ke uNdlovukazi afihlwe ke ngaphansi ke kwemigomo ebekiwe lapha eNdlunkulu, bese kuthi ke ngolwesihlanu kube khona inkonzo yesikhumbuzo nezobe yenganyelwe uhulumeni wesifundazwe ezokwenzeka ke ngezikhathi zasekuseni ukuzobese ke kuphelelisa ke ulonke lolu hlelo lokutshalwa kwendlovukazi. Nabantu ke abaningi abachaze indlovukazi njengomholi ke obebakhathalele kakhulu abantu basemakhaya kanjalo nabantu besifazane, nokuqinisekisa phela ukuthi abantu besifazane abasha ikakhulukazi banikezwa ke izifundo malungana nokuziphatha, malungana nokuthuthukisa ke amakhono abo, ukuqinisekisa ukuthi ke nabo baba nesandla ekufukulweni komnotho wesifundazwe ikakhulukazi eindaweni zasemakhaya. Njengamanje ke imoto kuyona ephethe umzimba wendlovukazi isiyasondela ngempela esigodlweni kwakhangela amankengane, nalapho khona ke kuzobe sekuqala ke uhlelo lokuba ke itshalwe indlovukazi ngekhathi zantathakusa kusasa. Asibonge kakhulu Simphiwe isikhathi sakho. Nomkhubulwane, nomkhubulwane. Yeah, nomkhubulwane. Yeah, ngicela ukuthatha labantu nje sharp sharp mfowethu shosha. Bekuyinsatheli yethu-ke Simphiwe asibikela ngetakamuva khona le ebukhosini njengoba indlovukati ikhotheme itawutshalwa-ke kusasa. Kanti-ke phambilini emalungu emndeni webukhosi bemaZulu nebemaswati newahulumende waseGauteng neweKwaZulu Natal bewahlangene emakhateni kuyohlonipha kwekugcina indlovukati lekhotheme Shiwe Mantfombi Zulu. Sidumbu sakhe-ke sisuswe lapha eJozi sathunyelwa KwaZulu Natal. Mengameli Cyril Ramaphosa umhloniphe ngemngcwabo lokhethekile wesifundza wesigaba sesibili. Emabutho avalelise indlovukati ngendlela yakhona. Kanti itintombi tesive semaZulu tithi indlovukati beyingumake kuto. I-role akayidlalile empilweni zethu ukuthi basifundisile ngamasiko, wasifundisa. Ngikhumbula ngomunye unyaka, ngicabanga kwaku-2009 ezile ezosivakashela siyintomzala eGoli, wafika wasitshela ukubaluleka, wathi ubayede uhlezi ethi kubalulekile ukuthi abantu besifazane sifunde sizimele ngokwezimali ukwenzela ukuthi uma ngabe se uNkulunkulu esibusisa ngemishado singafiki samaphasela emzini, but sifike kube ne-value esizoyi-eda other than ukuthi ufike nje nobutombi bakho kuphela. So ube ubegqugquzela ukuthi kumele sifunde, kumele sikwazi ukuzimela financially ukuze whatever impilo ama-challenges that throws comes at us, sikwazi ukubhekana nawo, because sozobe sine backbone ukuthi sinezinto esizokwazi ukufola back on if impilo ayisebenzi ngendlela ebesifisa ukuthi isebenze ngayo. Sibe sesifika isikhathi sendlovukati leseyikhotheme Mantfombi Dlamini Zulu ukuthi ahamba ekhaya, lapho khona labanye bakhuluma ngebudlelwane ababenabo nendlu yebukhosi. Into esimkhumbula ngayo uthando lwakhe, because ubekwazi nokuthi akushumayeze, akutshele ngamavesi. But above all, into engiyikhumbulayo, wathumela bonke ondlunkulu when my daughter passed away ukuthi beze emngcwabeni womntwana wami. That I'll never forget. And the relationship that we had with the king, bonke nje, nenkosi yamaSwati Makhosetive, it goes back a long way. And what I can say now, may her soul rest in peace. Ube sefika umndeni webukhosi uphekeletela esikhulu esetulu uhulumende wesifunda saseGauteng neKwaZulu-Natal. We are very saddened by the passing on of our queen of the Zulu nation, but we are expressing our deepest condolences to the royal family and to the entire Zulu nation. Kwentiwe libito lokuthi ibumbane indlu yebukhosi njengoba sekufakwe isicelo enkantolo kuphikiswa nencwadi yokwebiwa kwelifa yengwenyama yesive semaZulu eseyikhotheme kuDuluzwelithini kaBhekuzulu. Let's join them in mourning. The royal family has lost the brightest spark in the person of Isilo and in the person of Undlovukazi. Both of them are the bright sparks in the royal family. Let's honor them by joining them in mourning and just wishing them unity in the resolution of all the challenges that they face. Lolu selihambo lokugcina loluya ekhaya. Indlovukazi itshelwa ngalesine esigodlweni kwaKhangela Mankengane.